Awuningi kodwa ukubonga nokujabula ukuthi uNkulunkulu uphathe kahle. Lethi iBhayibheli lesenziwe ngokumangalisayo nokwesabekayo. Bese lethi kwenye indawo somsebenzi wezandla zakhe. Lethi waphefumula kithi umoya wakhe kanjalo umuntu waseba umphefumulo ophilayo. Ngiyambonga uNkulunkulu uthi ke lo uphile ekholweni kuJohn 11:26 uyophila phakathi. Ngibonga lo uNkulunkulu emkholwa kuye ukuthi umenzile nezandla zakhe kufanana namhlanje edala ilwane nokunye lithi iBhayibheli wayekhuluma ukuthi akwenzeka but wayesedala mina wathatha isikhathi wangenza ngezandla zakhe bese lethi ke ngenziwe ngokumangalisayo. ngoNkulunkulu ke bazalwane ukuthi ngiphethe nesineke nasekhaya lami awubuza ukuthi kumnandi. Isizathu esisho lokho ukuthi ukuhlala kuye kumnandi kunokuphila phakathi. Lo nyaka bazalwane akukho kusha ekube ngama-challenges, izinto nje ejwayelekile zasekuhlaleni zasekuphileni. Uma uphila impilo nama-cycles, kukhona usika, kukhona ihlobo, imvula iyana, ngelinye ilanga iyaduma, ngelinye ilanga kwenzeka lokhu. But kukho konke uNkulunkulu bazalwane usigcinile nomndeni wami. ngoNkulunkulu-ke bazalwane ukuthi mhlawumbe ekhaya engiphila kulo into eningi asizazi. Sikhule thina ekhaya sinenziwa zonke lezi zinto ezenziwayo. Uma ngibuza ukuthi kuhlatshwa kanjani angikwazi ngoba ngithi bangenziwe akaze kwenziwe. Thina sikhule nje ingane zethu sithandaza sithi baba uSikhotho usezulwini ngingcolisa igama lakho. Sikhule nje sisazi ukuthi uma ufuna into uguqa ngamadolo uthandaza. So-ke into eziningi uNkulunkulu wangisiza ezinye noma kukhulunywa ngazo ukuthi azingithinti ngoba ngisazi. Ngomusa kaNkulunkulu wangenzela umusa-ke ngoJesu, wafika uJesu wazothena yami impilo. Ngiyabonga ngoba khona kuleli bandla bazalwane kumnandi kushaya umoya bazalwane siphithiphithi asikho. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi angihlanganise naye bazalwane uJesu Kristu inkosi.